Siyabingelela-ke bazalwane egameni likaJehova elinamandla. Bazalwane, namhlanje bengithanda sibheke incwadi Amahubo 30 verse 6. Efundeka kanje: Mina ngithe ekubuseni kwami angisoze nganyakaziswa. Bazalwane, ithi incwadi namhlanje, ekubuseni kwami angisoze nganyakaziswa. Ekubuseni kwethu bazalwane, ilapho esihleli khona noNkulunkulu, ilahleli khona ebukhoneni bukaNkulunkulu. Lithi ngithe ekubuseni kwami angisoze nganyakaziswa. Azikho izimo eziyonginyakazisa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngihleli noJehova wami oyinqaba yami, angisoze nganyakaziswa. Ukuze-ke bazalwane singanyakaziswa noma singa-challenge-eki izimo ezivukayo endleleni, kudingeka ukuthi bazalwane, before i-storm sifika, before ukunyakaziseka kufika, sibe sesi-ready, sibe sesi-prepared enough ukuthi for zona lezo zimo, ukuthi bazalwane sihlale siqinile, sicela amandla kuJehova ukuthi siyazi kuzovuka izimo endleleni, kuzoba nama-challenges. Yes, siyazi sozonyakaziseka. Ngabe si-ready yini na? Ngabe sikulungele yini bazalwane izimo eziyofika empilweni zethu? Noma mhlaza fika izimo ezisinyakazisayo, siyobonakala bazalwane siwa, siyobonakala bazalwane simthuka uNkulunkulu, siyobonakala bazalwane siphume ebukhoneni bakhe, siyobonakala bazalwane sisuka kuye, siyobonakala bazalwane sibheka kwezinye izindawo lapho sifuna khona usizo olusheshayo, siyobonakala bazalwane sifuna ukuzenzela ngokwethu ukwazi nangokwethu ukuqonda. Bazalwane, le ncwadi ithi angisoze nganyakaziswa, angisoze nganyakaziswa. Isho lencwadi, ngabe si-ready yini na ukuba mase zifika izimo ezisinyakazisayo singanyakaziseki? Si-ready yini ukuthi mase kufika ama-challenges singa-challenge-eki bazalwane? Ngabe si-ready? Ngabe sikulungele yini na lokho bazalwane? Ngoba bazalwane, lento le sifike thina bazalwane silungiselele kakhulu inyama bazalwane, silungiselela kakhulu inyama bazalwane. Sithatha amapolisi sisenzele ukuthi singcwabeke kahle bazalwane, siyayilungiselela ukuthi mhlazane kwafika lesi sikhathi sikwazi ukungcwabeka kahle. Siyilungiselele bazalwane ukuthi mhlazane ngaphelelwa imali, kepha igrosa ngibe sengiyithengile inyanga yonke. Hey bazalwane, siyayilungiselela inyama bazalwane. Kuthiwa kunomcimbi bazalwane, ulungisa uthenga ingubo ukuthi ufuna ukubukeka umuhle, ulungiselela inyama bazalwane. Kepha kunento eyodwa bazalwane sikhohlwayo, ile ngaphakathi umphefumulo bazalwane, ile ngaphakathi kuwe lo muntu ophila ngaphakathi. Ulungiselela nini naye indawo yakhe? Umlungiselela nini ephile emhlabeni bazalwane? Umlungiselela nini okwakhe ukuthi mhlazane kwafika izimo, kwafika ama-challenges, kwafika noma ngabe kuphi okufikayo bazalwane, izimo ziningi ezifikayo empilweni zethu, silungiselela nini loya moya ongaphakathi bazalwane? Ingakho bazalwane abaningi mase kufika izimo bebonakala beba nama-depression, bebonakala beba ne-stress, bebonakala bebe frustrated bazalwane, ingenxa yokuthi abacelanga amandla kuNkulunkulu before istorm sifika. Thina bazalwane sibulawa ukuthi sikhuleka ngaleso sikhathi sesimo, isimo mase siphambi kwethu kube la siqala sikhuleka. Kepha inyama siyilungiselela elinjalo yona, kepha umphefumulo sihluleke ukulungiselela. Ngoba bazalwane, i-stress nemimoya ehlukahlukene nama-frustration nani zonke lezo izimo zikaSathane bazalwane, asilungise bazalwane, asilungise kusenesikhathi, silungiselele umphefumulo ukuthi bazalwane nomoya, ispirit esingaphakathi kithi, ukuthi mhlazane kwabe nama-challenges avelayo sibe namandla okubhekana naleso simo, sibe namandla okubhekana nalawo ma-challenges empilweni. Bazalwane, sicela namhlanje uNkulunkulu asenzele umusa, sikwazi ukuqina, sikwazi ukuba namandla avela kuye ngezikhathi zobunzima. Umzalwane bazalwane kubonakala admithwa ngisho esibhedlela ngenxa yokuthi ulahlekelwe imali bazalwane.
Kubonakala umzalwane equleka ngenxa yokuthi uhanjelwe yilunga. Ngoba bazalwane izimo esizaziyo lezo ziyofika. Yini indaba singakwazi ukulungiselela izimo ezikanjalo ukuthi uNkulunkulu siyazi sihamba emhlabeni siyaphila. Kungenzeka kwenzeke izimo ezikanje ngoba sisemhlabeni. Yes, ama-challenges akhona. Yes, izinto ziyavuka endleleni. Sicela Nkosi usipha amandla nangaleso sikhathi. Sicela uNkulunkulu usipha amandla nangalelo langa. Kuvela izinto kepha sibe siqinile sihlale ebukhoneni bakho ukuze singanyakaziseki, ukuze singabi nama-depression bazalwane, ngoba la uSathane akasithola khona kalula. Sicabanga singayeki, sithatha sibeka, sithi siyakhuleka ngasakhulekeki, uthi uyakhuleka akusenzeki ngoba sicelanga kusenesisikhathi. Yonke into iyalungiselelwa njengoba nathi silungiselela impilo zethu, silungiselela inyama yethu, silungiselela ngakho konke. Yonke into iyalungiselelwa ukuze sohlala siqinile kuNkulunkulu, ukuze sohlala ngamandla kuNkulunkulu siwathola kuye kuphela. Sicela Nkosi usikhanyisele ube nathi, sihlale kuwe, sipha amandla ukuthi mase ivela izinto seyivuka izinto endleleni, kepha kube nguwe obonakala usithwala, kube nguwe obonakala usingamela, usifukamela kukho konke. Sizomcela namhlanje uNkulunkulu asiphe amandla okuba sihlale ebukhoneni bakhe, singanyakaziswa izimo ezifikayo ngoba nazo ilethe uSathane. Singanyakaziseki bazalwane, angisoze nganyakaziswa ngoba bazalwane sinoNkulunkulu hlele ebukhoneni baNkulunkulu. Asingaceli bazalwane ngoba sekukhona isimo, sekuvela isimo phambili, sekunesimo manje. Asicele kusanesikhathi sihlele. Amen bazalwane. Asicele bazalwane uNkulunkulu asiphe amandla nangezikhathi zobunzima mayifika sihlale silinde kuye, singanyakaziseki bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu abusise. Amen.